uJesu. Haleluya. Inhliziyo yami ithi akuyukhanya uJesu siyobe simbona ngamehlo, kodwa kuyobe kukhanya uJesu oqubuka kumuntu. Haleluya. Khona kuyohlwemini kube ekhaya. Khona kuyoba sebusuku, imini nobusuku kuyobe kusebusuku. Ngoba uyobe ngekho uJesu okhanyisela bona. Ithinto umama ekhulelwe, ingane kumele ithathe zonke izinto iseseswini. Haleluya. uNkulunkulu ezomukela izinyawo, kukhona ingane eswini esingayithathi inyawo ngoba kuyaphileka inyawo zingekho useseswini. uNkulunkulu ezomukela isamehlo, khona ingane engawathathi futhi kuyaphileka zingasiboni isidingo silamehlo. Kodwa mawuphela u9 months iphuma ingane emhlabeni ibisidinga zonke izinto. Kanti seseswini onezinyawo ongenazandla ubephila njengazo zonke ingane. Sometimes nodokotela bengaboni ukuthi khona into eyinkinga bongayaka kwisikele. Kodwa mayisizaliwe uthi umhlaba ufune kube nenyawo, ufune kube namehlo. Aqala abone lapho umntana ngifani nabanye. Singahlala phansi bazalwane. Aqala abone sesekuyomhlaba kade kuphileka umhlaba kamama ka9 months without zonke izinto ezisiza la. Ithinto singatamasa sizibone sifana, sesibahleka basindisiwe. Uyayiwe ekhaya. Abangamamukela uJesu la ngoba sebenenkinga sekumnyama ongasayikusa. Ongazamukela inyawo eswini akakwazi ukuhamba impilo yakhe yonke emhlabeni. Kodwa nesi bebethi uyakhula mama. Kufika u6 months kuthiwa sekuseduze. Nomama yothenga impahla njengabanye kanti ayizamukelanga inyawo. Ngithi ungaphila njengabanye ukuhambele kahle futhi ukudlula abanye sikuncoma ibe mnandi impilo yakho. Kodwa unaye yini isibane esokukhanyisela ngale? Ngoba ezulwini asewukhanyiselwa imali ebesinayo la. Siyokuyobuza ukuthi uJesu uyiso yini isibane kuwe. Haleluya. Ntambama ngiyabingelela ukuyithoba. Ngibingelela ubaba umfundisi, abafundisi bonke, mama umfundisi, omama bonke, ihlalo zonke ngiyabingelela. Bantu abasha ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngama bazalwane uma Pinky, umntwana kaNkulunkulu, isindisiwe egameni likaJesu. Haleluya. Kunalento ethenjizweni yami ngiyabonga uNkulunkulu athi obhala kahle njengomyoni ogibeni lomcuphi phefumulo wami uphunyukile. Haleluya. Ngimina la bazalwane, phefumulo wami phunyukile ogibeni lomcuphi. Haleluya. Phefumulo wami bazalwane phunyukile ogibeni lomcuphi. Kodwa ngikubonga kakhulu sande akusikho ukuthi ngiphunyukile ogibeni lomcuphi. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu ngisizile wenza inhliziyo yami yathi dedele izinto zomcuphi. Ngoba kunomehluko ukuphuma ogibeni, kodwa akwenzi umehluko ukuphuma ogibeni kodwa ubuhle izinto ezogibeni. Ungaphuma impela ogibeni usho ukuthi uwephumile, kodwa abantu babekubona usadla into esogibeni abakubona ukuthi uphumile. Phela makuthiwa kunomcuphi kusho ukuthi mawucupha kusakukhona izinto ezifakile, akubuki belunginalutho. Balinto engiyibongayo ukuthi Jesu ngithese ngiphumile, ngazi dedele izinto zomcuphi. Akulula bazalwane, kwakungelula, namanje khona ezinye engihalelayo, kodwa ngithi mangibuka ngithi angikwazi ukuzidla izinto zasogibeni lezi. Kunempilo engithiwa ngibuye ngathi mnandi, ngithi inkinga ngisakwazi ukuyiphila ngoba mina sengiphunyukile ogibeni lomcuphi. Phela ophunyukile akangafani nosephakathi ogibeni. Asiphunyuki ngomlomo kodwa siphunyuka nangezenzo. Haleluya. Ilokho nje ngifisa ukusho abantu abasha, kuyinkonzo yabantu abasha. Ngiyamazi uJesu ehamba nomuntu omusha. Jesu ithola impilo yami ngisesesikoleni bazalwane, ngamkhonza uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi mina ngathi mangisindiswa wangipha wasondeza abantu ababengekho ezintweni besentweni.
langisiza ivangeli longathi usele esitayeleni, langisiza ivangeli lobungcwele. Haleluya. Ngahamba nabantu ongathi anti ababehlekwa. Haleluya. Ngahamba nabo langivikela ezintweni eziningi. Haleluya. Ngoba ivangeli lakudala liyabiyelana, langibiyela. Inisashewe ukuthi noma ngibuka ku WhatsApp kuthiwa abafana bayizinja. Ngivele ngingazi ukuthi konje bakhonkotha makwenze njani. Angibazi ukuthi babayizinja makunjani. Ngenxa kaJesu owabamba impilo yami ebusheni. Uyabona nje mawusuthi bayizinja, safuna kungiqale phansi ungitshela ukuthi bayizinja ngobani, bakhonkotha ngoba wayisindisa uJesu impilo yami. Haleluya. Ngahamba ivangeli lomngcwele, ngivele ngimangale nje ukuthi konje muthi bayizinja bakhonkotha. Ibuye ingidekele ukuthi mawulokhu uqhubeka ukuthi bayizinja, usho ukuthi wena uyiBob Martin. Asikho lapho. Ngoba phela mabe izinja beyizinja, izinja sinokudla kwazo. Haleluya. Bani ngiyambonga uJesu bazalwane. Usindisa impilo yami namanje usayisiza, usazoyisiza. Haleluya. Ngoba lento yokusizakala bazalwane into eqhubekayo. Ngicela siyezwini bazalwane. Thanda ukungithuba bazalwane kubantu abasha. Namanje ngisathukile nje ukuthi bangizwe ngithini, babonini. Kuyisikhathi esingaka bebangaka abantu, kodwa nje bavele bawutomula umuntu ehlala lebhekisithi ongenzi lutho eyihlalelayo nje. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngithembe yena-ke nje obangimela ukuthi uNkulunkulu, ngiyamazi uNkulunkulu vele ufamile mezosebenza uyithatha into engelutho. Ngisho efuna ukuze emhlabeni mombheka uza ngentombi uMaria. Mawuthi uyabheka iBhayibheli lokuliqiniso ukuthi intombi uMaria, ukuthi sekubonile kuphi abazokusho ngoMaria. uNkulunkulu ujwayele ukuthatha into engenamlando, ongathi noma usuphethe imic ufuna ukuzama ukumchaza ungazi uthini. Yingakho kulokhu kuthiwa nje intombi uMaria, into ngoba zazikhona eziko kungathiwa izalwa yijaji usibanibani, izalwa ubanibani, kodwa wavele wathatha lengelutho noyise ngelutho enzele ukuthi angaphakami. Haleluya. Uvamile nje uJesu ukusebenzisa into engelutho. Ngisho seyozalwa uNkulunkulu zikhona izibhedlela ezazinamagama, wavele nje wayemkhombeni wezibongo. Uvamile nje abantu abasho ukuyisebenzisa vele into engelutho. Haleluya. Ngicela siyazwini bazalwane. Sizoya kuMateyu chapter 5. Sifunda verse 13 sime verse 16. Matthew chapter 5 verse 13 kuya ku 16. Ngenxa ukuthi bazalwane ngibuye ngingaboni kahle. Ngicela saningifundele sisegameni likaJesu. Matthew chapter 5 verse 13 kuya ku 16. Matthew chapter 5 from verse 13 kuya ku 16. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti babo buvuswa ngani na? Akasasizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ongesitheke. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyakukhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYise osezulwini. Likulungele uNkulunkulu ukusiqondisa nokusiyala, khuluma ngalo phezulu kwempilo zethu egameni likaJesu. Amen. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle. Nina niusawoti womhlaba. Haleluya. Kuvamile bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu esho into
cishe ifane nayo. Haleluya. Uma ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu esiyala njengabantwana bakhe eBhayibhelini, noSathane uyakuveza ukucisha okufane nabo, kodwa kungeyikho kushiwo uNkulunkulu. Uyabona mangikhuluma ngosawoti, mawubeka usawoti la ubeka ushukela, akulula ukuthi ukuhlukanise ungakuthestana. Nengane encane ekhaya umidlalo ekhabetheni kuyenzeka idlalele kukho kokubili, kodwa meke yadlalela kusawoti ila isifunda khona ukubona ayifani lezinto. Kodwa umusame ebuqamama kubukeke ngathi kuyafana. Ngaso sonke isikhathi ibambe umuntu omusha, uNkulunkulu mayesiyala noSathane uyayiveza into ecishe ifane neyakhe, azosidida sigcina singakwazi ukuthi sikukho noma sikokucisha sifane nakho na. Nina ningusawoti womhlaba. Ngizothi abantu abasha anifani nabo bonke abakhona. Uma usumntwana kaNkulunkulu wena usawoti. Usawoti ke ngisho ekhaya niyazi awugroswa njalo, akusinto okudlalelwa kuyona. Kodwa khona amakhaya abangathi bawu5 kodwa every month bayakwazi ukuthenga u10 kg. Noma ungabiza ushukela kunosawoti kodwa futhi kuphela kalula. Noma ungashiphi usawoti kodwa futhi mawungekho ungafakwanga ayikuyezwakala. Ngiyazi abanye abasayazi ivelu kaSawoti ngenxa yezimpayisi esizisebenzisayo. Mawungathi ungasawoti azathi umuntu hayithina ekhaya sifake ingenxa yezimpayisi sinosawoti. Mayingabiliswa nje inyama iboil ingafaki litho kuthiwa idla ungezwe inxavu uze uthi khona into oshodayo. Noma futhi usufake kweqa haya kubekusadleka. Kusho ukuthi lento kaSawoti ithi noma uyiphethe iqaphelisise inakisise. Ungayifaka iphune ezintathu etiyeni likama wakhe kade thephuza sonto kodwa ngeke alichithe angaliqeda. Kodwa umuke walifaka isaka likaSawoti ebhodweni ngekudle muntu. Noma ngabe kuthiwa uyithanda kangakanani inyama uyidla ngisho isiyonakele, kodwa makungeni ngisho usawoti isaka lonke ngekudleke. Anisiwe ushukela. Nina ningusawoti. Ngithe ingane mayike yadlalela usawoti anikhuzi iyasibonela ukuthi idlala endaweni wrong. Kodwa mayike yadlalela kushukela ekhabetheni uthi njalo mabebuka iTV iziyela yona ngoba iyasazi sitsha sikashukela. Ushukela nje kuyenze kungabi naso isithunzi ofana noSawoti. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi intombi nensizwa enoJesu, mama noJesu akafani nomalelizwe. Siwusawoti, siyayolisa yonke isidingo sethu siyezwakala. Makufika wena kuyabonakala, awufani nangaphandle. But manje uSathane useyidungile lento yensindiso wazoveza ivangeli lokuba ushukela. Ushukela ngishilo ukuthi utholakala noma phi, uyaphela, uyathengwa, ushukela. Bana sibona ushukela masabazalwane. Siwusawoti womhlaba, siyayolisa, sinesidingo, kodwa kuthiwa umedumele uyovuswa ngani na? Ubusawoti bobusawoti sebu-useless. Yini engenzeka ngawo? Bekubiza basiqaphele ukuthi ubusawoti obukithi buyezwakala yini? Ubusawoti obukithi uyabonakala yini? Singaba mhlophe kodwa kumele sihlukaniseke singabi ushukela. Siphele ezikhathini ke ezinzima lapho umuntu ekwazi ukuba yikho konke. Esontweni uyaba usawoti kubonakala kodwa bese phume ngaphandle abe futhi ushukela. Ngithi mina intombi ewusawoti awuboni ngesisu kade worship uthi awukanti kushuthi ukuthinta kanje akudlalelwa kusawoti. Akudlalelwa kusawoti. Kodwa lo owusawoti aphinde abe ushukela
kuyadlalelwa kuyena. Abanye sebeyiglucose uthola kokubili ngoba ufuna ukubalansisa umphilo uNkulunkulu ngiyashumela kunelimi kodwa lokwasezweni uhamba phambili yena olidayo uyiglucose kokubili khona kufuneka sicace. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzo wakhe entabeni ungesithele. Nomuntu kasokhela isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyokubakhanyisela bonke. Haleluya. Sumuzi owakhe entabeni okumele ungesitheke. Ngamanye amazwi asisiba abantu bokuzichaza ukuthi sisentabeni. Entabeni wonke umuntu odlula uyakwazi ukuyibonela umuzi. Haleluya. Awuzi umuzi lokuthi ngikhona kodwa wonke umuntu odlulayo umuzi entabeni umuzi uyabonakala. Kodwa lo ocingwayo subona ngoba umuntu esehlaba ha kanti usentabeni lo muzi khona into wrong. Umuzi osentabeni asilokhu sichazela ukuthi kusentabeni la. Kufuneka nohambayo abone uthi uJesu nina niukukhanya kwezwe. Kusho ukuthi ezweni kumnyama abasindisiwe ibona baletha inhlanhla yokuthi kukhanye. Haleluya. Ezweni kahle kahle kumnyama ezweni kodwa bakukhona abasindisiwe niukukhanya. Jesu thembe abazalwane ukuthi bona bakhanyisayo. Malehla lelizwi lithi akekho owokhela isibani bese sibaka phansi kwetafula. Haleluya. Isibani moke wasikhanyisa awukusasibeka phansi kwetafula ngoba isibani masikhanyiswa esokuthi sikhanyele abanye abantu. Haleluya. Asisikhanyeli sona uma ukhanyisa lesibani asisizakali sona kodwa kusizakala thina esikulendlu. Haleluya. Ngifisa ukuthi ngabe ivangeli lisasilamukele bayasizakala yini abantu ngalo na kunokuthi sikhanye sithathe isikhanya sisibeke phansi kwetafula. Mabethi bayasikhuza abantu abadala hayi mongcwele nje akasho lutho. Thatha isibani sifaka phansi kwetafula. Yebo ngiyakuzwa akasho lutho kuwe kodwa kusho ukuthi bayaphazamiseka abantu futhi bayakhanya. Khumbula umuntu omusha awusikhanyeli wena sizokhanyisela la kumnyama khona. Awusikhanyeli wena ngakho ke usukugculisela wena wedwa ngevangeli lakho. Uma gogo kubalimaza ukuthi wena uhamba ngeyingcenye udumisa ngeyingcenye fihla ngoba usindisiwe ukuthi uma ungcwele akasho kuwe lutho kodwa abakhanyeli ke laba abanye kusakhanyike at all. Kusiza ube isibani esizoyikhanyisela wena. Kukusiza ngani ukuba isibani esizokhanyela wena? Kuthiwa sibeke phansi kwetafula kukhanyela abantu. Akukhanyela abantu akuba ibona ababona ukukhanya. Sikhathele ivangeli labantu abazisho bona sindisiwe Yesu sindisiwe then angeke usho abantu ukuthi ngisho ukuhamba kwakhe kufanele ube umntwana kaNkulunkulu. Ngobani sikhanyela abantu ekhaya ababone. Mina ngisho ngokukhuluma ngisho ngezenzo. Bazalwane mangisakhuluma ngesibani ngithi ubusisizile uNkulunkulu wathi nomenza isibonelo ngokukhanya wakhuluma ngekhandlela. Haleluya. Ngiyathanda ukukhanya kwekhandlela ngoba ikhandlela umuke wakhanyisa leli ngisho usungahamba nomentshisi wakho noma usungalahleka asisakuncengile. Uyabona leli lingabakhanyisa onke lamanye amakhandlela ngamandla ukuthi lona likhanyile. Ngisho usungalahleka umentshisi uma ke kwakhanya lodwa ikhandlela endlini sekwanele. Ngoba nelinye liyakwazi ukhokhela kwelinye nelinye liyakwazi ukhokhela kukhanye kusikhanyele sonke. Haleluya. Bangaka abakwazi ukhokhela kokwethu ukukhanya na?
noma vele siyabadida ngoba makuyisonto khona kuyabonakala ukuthi siyakhanya kodwa mase siphumile esontweni siushukela umzalwane lithi iBhayibheli usibeke etafuleni khona into eyingozi bazalane ngekhandlela sonke siyazi ngoba kunenkinga ze-load shedding sinamakhandlela ekhaya masingalayitha la leli khandlela singahamba bazalwane siye emakhaya siwashiye ekhaya sibuye ngakusasa ephelile kodwa makungase kwenzeke leli khandlela liwe kodwa lingacishi akuzwe kahle liwe lingacishi liqhubeke likhanya singabuya kuthiwa umdladla uhleli phansi ushile leli nje lika-2 lingawisa le building ongathi makuthiwa osabe abakuphantithisa vele abacalculate ukuthi nayimalini esingesikwazi ukuba nayo futhi ingasha yonke ngenxa yekhandlela eliwe langacisha ngithi mina muhle umzalwane okungaqhubeki ngeziphiwo mase ihalali impilo yangaphandle ngonawe bese yacima kunoqhubeka uhlalele kanti sekulele phansi ibuhlungu impilo yokuqhubeka uthandaza kanti uthandaza ulele phansi namhlanje kunabazalwane singababoni kodwa bakhishwa yilona ikhandlela elivutha selilele phansi lingozi ikhandlela elivutha selilele phansi lingozi ikhandlela elingacishi ngenxa yokuthi angeke ngisadedela imike kwaziwa iphinda phela ikhulu elikhulu qhubeke noma usudla izona kuzohlabelela lapha mina uMC ngifuna ngiphathe uhlelo noma usujola noma sebaza abantu uyajola bazokuyeka ngibona usisa uNkulunkulu Kosi ukuba ikhandlela elivuthayo lilale phansi liya destroya liya damage uzwa abantu bekhala ngamakholwa kuthiwa amakholwa nje kanti inkinga amakhandlela avuthelene phansi size kule nkonzo ukuzocheck ukuthi zimi kanjani ibani ngoba umuntu nomuntu akabe nesibane esivuthe emoyeni wakhe haleluya ngithi mina uNkulunkulu usizile la wathi mekhuluma ngokukhanya wakhuluma wasibekela ikhandlela kukhona ke nokunye ukukhanya bazalwane ngishilo ngathi ikhandlela malikhanya lisisiza sonke uyabona ke khona lokho okunye kokuxakayo ubona bahamba ngemoto baningi laba driver futhi siyoba sohamba kumnyama sihamba ngemoto bayi understand imoto yakhela ukuthi uma kufika ubumnyama ikhanye ngoba kubalekile ukukhanya bazalwane ngoba kuyafika ubumnyama okudinga ukuthi kukhanyiswe uma imoto ikhanya ngisho mina ezokhanyisa okukahle okunormal nophambili uma benenkinga neyakhe ithoshi uyakwazi ukusizwa elandelayo nolandelayo uyayibona imoto ukuthi iyakhanya nozayo ehamba ngomgwaqo uyasizakala ngokuthi le moto iyakhanya kubalekile bazalwane isikhanya and masikhanya njengoba ngisho asizikhanyiseli thina masuka la sathi asizikhanyiseli thina uNkulunkulu sithembile ukuthi sizokhanyisela bonke funa abantu abangacimi ukukhanya funeka bengenzi izabo ukuze babone siyakhanya ngithi ke kodwa ave kubuhlungu ukuhlangana nemoto ekhanya ngobright angazi noma nake lahlangana nayo uyabona mangathiwa uhamba endaweni eyijika aqhamuka umuntu ngala ehlaba ngobright yenzeka wena uphaphalasi yebo iyakhanya kodwa ukuthi isuke yashaya bright imoto ehamba ngobright ihlukumeza ehlangana naye ihlukumeza ophambi kwakhe ngithi imoto ekhanya ngobright ihlukumeza ngisho ngabahamba ngeenyawo kubuhlungu ukuhlangana nemoto ehamba ngobright ibuhlungu ikholwa elikhanya ngobright ibuhlungu ivangeli elikhanjiswa igoli usungcono kunabo bonke
yebo uyakhanya siya kodwa inkinga usiza wena wedwa ngithi ukukhanyisa ngobright bahamba ngemoto usuku selfish mawudriver ungasawudimi uma uhlangana nezinye imoto ake siqaphele bazalwane sikhanyisa kuphi kuyenzeka sime sisibona siyakhanya kanti sesikhanyisa ngobright siyabalimaza abanye abantu bona ngishisa lokwazi singakwazi ukusondela kithi sikhanya ngobright ngoba ngisho ukuthi ziyasiyala sibatshena ngomoya ongcwele ngathi into efikayo bese nakafika umoya ongcwele omusha yilo okuthini ayibushashake kodwa ukukhuluma nezalukwazi la siyayazi intombi ihamba nomoya ongcwele ifune kube njani phela uthi uNkulunkulu yibani ngcwele ngokuba mina ngingcwele kodwa leli vangeli lamanje kuthiwa yibani sexy khanya ngobright nabadida abazi ukuthi ibani ngcwele mase khanya ngobright engasafuna ukuyidefenda uma konke uthi ukhinda kuze kweqo uzothi umoya ongcwele akasho lutho ufuna thini umoya ongcwele kanti wena isigaba okusona wazi yithi sithini awukwazi uyintombazane usindise uqoke noma kanjani bese uzothatha umoya ongcwele akasho lutho uthi ibani ngcwele ufunani futhi inene wathi ningusawoti njengoba uhamba ngamabele ushukela intombi esindisiwe ithi ngene nje etekisini bebenqaka beyishaya khona into wrong ufika ubuke ekhaya uthandaze akwazi uyiba nesithunzi ntombi awusawoti akuhlalelwa kuyo kodwa uglucose iyaphuzeka glucose ayifani nosawoti ufake wodwa emanzini ngekho umuntu ongaphuza amanzi olwandle kodwa uglucose kuyaphuzeka niukhanya kwezwe ayasibambe lelo bazalwane manje masifana nalizwe sokhanyisela bani awukwazi ukukhandlela likhanyisela lini kodwa ikhandlela likhanyisela thina umethi uNkulunkulu ukukhanya kwezwe kusho ukuthi khona into thina sinayo sinomehluko ezweni kunalokho sesikopela sizesikopele kulizwe senzise wani sizokhanya kanjani bazalwane sikopela kangakizwe hayi ukuthi nje thina sinabantu abazali abasindiswa baseyintweni bazalwane thina siyangena intweni hayi ezintweni ngoba ezinye izinto siqushiwe ngazo ezinye izinto sibekwe isitha ngoba usathana uyasazithanda izinto basathana udlala ngabantu abanye kunezinto abafike bayihlanze 5 years ago athi usathana ubabuke nje abezo abuye yabona bese ubuyela ngeshoti uyomza sethi ukuthi nje umoya ongcwele akasho lutho mina ngisho iteme yamanje and siyayidida lezi zalukwazi sazi umoya ongcwele othe yimali ngcwele ngoba mina ngicwele siyabadida sihlulwa ngisho amaNazaretha bona intombi eziyelazi noma siyenkonzweni uvela ukubonga kodwa thina bebandla likaKristu kuthiwa sizikhanya ithina ngathi sebumnyameni kakhulu namhlanje ngisho ukuvula ukuthi ufuna ukubuka igospel ufuna ukuzwa unyusa ivolume uzwa ama lyrics ukuthi oh igospel ngoba akusakhanya sesifana nezwe sifana nalo sibishi intombi yonke iworship ikopela istyle lapha kumuntu odla o-actor abona ingubo yentombazane ebi-etha athi ngifuna le ewakhe iphonka amabele enomqhewuzi ifunela afune yona ezoyithungisa ubeqeda lokade etha umuzwe sethi mina necharacter kaDineo asifani hawu anifani kanjani athi lo thanda izinto ezimfishane lo mina ngigqoka into eveza amabele empilweni yami hawu uyasebenza lo ugqokile wena uzothini ukopela uyasebenza umuntu kodwa ukusebenzela kaNkulunkulu sisayisebenzini bazalwane wayesikopela uyasebenza kwabanye abantu umuzwa naye sathi hey angifani nalo ngimethelayo lona uhlaza lona uyakhuluma lona akagqoki wena uzothini sohamba umkopela wasiwagqokisa kwakhe ngoba uini ethi uyasebenza sasukhohliwe inowethu awethu uyasebenza ukuba ngcwele ukuba ngcwele sichithiwe
uzokhanya baze bakusola ukuthi ngathi khona into ekhona la. Emsebenzini bazokubona ukuthi awufani nabanye. Sibe nabazalwane, ngisho abazali bethu abakwazi ukuphenduka ngoba njengoba usibusisa la ntokazi yakho usibusisa sesiphakamisa izandla. Mangingangenwa ukuthi ngambone ekhala kanti akakhaliswa umoya, ukhaliswa ukuthi ha hibo mhleli umuntu onje endlini ngoba ukhuluma uzuyimele njengewashi noma wakho. Sinabazalwane abasindisiwe esingakwazi uqala inkonzo bengekho kodwa bathokozile abazali ngabo. Lento yevangeli bantu abasha iqale ekhaya, iyeduze ayithi besifika esontweni sesibusiseka kube sekuyibonus. Yini indaba? Ngiyakhaya. Yabona into esigudi ngayo thina abazalwane ukuthi mhla kwathiwe ekhaya kunomsebenzi angamane ngithuthe impela ke manje ngithuthe ngiyohlala komunye umzalwane kwenze njani ukuthi nje bazokozela izinto zabo zamadlozi. Yinenye ovela ngayo ekhaya uthi usindisiwe. Ambazane esindisiwe ihlala ku social media uze kuthethe umama azayisukumela uyibekela amanzi meyecela itiyeli ofika selibanda kodwa isindisiwe. Umfana uthi usindisiwe uzagqume athi usindisiwe esontweni kodwa kubo amawindi agcwele idust kunokhula akaheshi. Phela ukukhanya kuqala ekhaya, ebandleni ibonus. Hallelujah. Nina niukhanya ngabe emsebenzini siyabonakala yini asifani nabo na? Sibonakala ngani? Kuyothi mhla kune memorial service. Ha! Kanti nje hey besingazi. Hawu. Wena udinga ukuzobe nemic kuze kufele ukukhanya kuwe. Akufele zonke insuku. Akubonakale inhliziyo yakho. Namhlanje abazalwane abasindisiwe indlela abanenhliziyo embi ngayo umbona ngisho nje asingeneki bazalwane. Uze umuntu ezabuza ukuthi umjwayele nesibanibani ufuna ukuyokhuluma naye ufuna umuntu omjwayele sikhanya ndlelani uma ngisho umuntu esontweni ufuna ukuzokhuluma nawe kufuneka aqale yomema abantu ukuthi siya kanjani kusibanibani ngoba phela wena osindisiwe ufuna sidlalele kuwena akekho light isibani asifake phansi kwetafula. Ubona ngani impawu zokusifaka phansi kwetafula? Ubona ukuthi sibe nama intercessor ebandleni akwazi ukuhamba azayekude ngayojika eGoli futhi bese taxini akhuleka azayofika khona noma esebuya akhuleka ama intercessor ngempela kodwa mase sila esontweni mengathi nje ubaba uJobe la sicela umzalwane yedwa akhuleke athule ngathi usepasini. Shabani evangeli leli elikuvuthela mawuhamba nabavuthayo liyalithanda ikhandlela alinda amanye ukuthi awakhanye noma liyaledwe lizokhanya okungangalo. Sibe nama-worshipper angathi maye enkonzweni ethize awuworshipha zakhale kodwa la esontweni kuze kuxoxwe indaba akekho ongaqaliso ukuthi nje ngiworshipha uma ngisenkonzweni ethize. Shalom yokukhanya lokho esikukhanyayo na kasokhele umuntu isibani sibeke ngaphansi kwetafula. Hawu musuye endabeni ethize enkonzweni ethize wena uqala amaculo kodwa la kuyoze kubhidilisha izalukwazi qala amazinyo akacula endaweni engenawo umoya uzoletha ubani uma wena ukwazi ukuyale kude kanje sibanda hleli nawe na. Hoya kasibeka ukukhanya kukithi wena ufuna ukuze namakhandlela awu-10 ukuze bese ngikhanyele ube ukali akhanyisela bani nawodwa. Hawu yebo ngiyavuma itekisi igcwele ama-worshipper ashintshane ngamaculo azayongena eGoli kodwa mayisela akasesiqalele iculo ngobani nokhona inkonzo acula kuyona hayi le akankulunkulu le nkonzo nabazalwane abala uNkulunkulu uthembeni ngabo kodwa wena ufuna ukuyokhanyisa le bayakulinda kodwa kini la bantu ukhona
niukhanya kwezwe. Futhi uma usukhanya awubheki ukuthi khona bani wenza inkonzo uNkulunkulu ayibeke kuwe. Wenza inkonzo asizikali inkonzo indaba ukuthi sengiyakhanya. Ngisho ngathi ungahleliwe umuntu omusha osindisiwe uvala ikhala. Mungena emandleni kuthulekile soze sihlebane bese basiphunyuke sihlebele kanti ukuvele bangena wadumisa bese vele sidumisa sonke. Soze sihlebane la sihlele worship ukuthi nje akuyiwe le lila. Uyadumisela noma ungayiphethe imic. uNkulunkulu mebeka inkonzo yokudumisa. Hayi ngiyathandazeka ngisho uhleli laphi ingekho imic. Sokhele ngena sixoxa ngoba sekungene intercessor thandaza uzothandaza omunye uzoba sesithandaza sonke. Kwenze njani? Sekungena ukukhanya. Manje wena ulinda ama-intercessor agcwala itekisi bese uyavela. Kodwa uNkulunkulu ukuthembile ngaleli bandla. Ngisho ningaba u4 leli bandla emngaka nibaningi lu4 manisikiswe kwangempela. Kungenzeka yini indaba kunensizwa ewusawoti iyolise ibandla lonke. Qala ayikuthi alokude odana into engizoyenza la avela thuli. Hawu methi qala engathi abena ama blazer phepha avela thuku kuvele kubande ebandlenini. Hayi ukuthi udodana belungeko. Hayi uNkulunkulu lethe wena ubazi ukuthi abekho vele. Wena ukhanya sikhanyiseleni bazalwane. Sikhanyiseleni emandleni, sikhanyiseleni emakhaya, sikhanyiseleni emsebenzini, akukhanya emphakathini. Asenzi njengabo. Awukwazi ukukhanyisela into efana nayo. Leli khandlela alilikhanyiseli leli kodwa ikhandlela ikhanyisela thina. So uma izwe lizosigwinya senze sokwalo sikhulumisa kwalo sigqokisa kwalo yonke into kwalo ukukhanya ovuswa ngani na. Kasophela umuntu isikhaya sibani asibeke phansi kwetafula. Ngizothi mina ke sicinga ukuthi izibani zethu sihleli kuphi. Abanye sezaba phansi kwetafula. Abanye sikhanya ilele phansi. Inkosi umuntu okhanya elele phansi ngoba kungabhubhi ibandla. Yexabana ibandla uzwe bele esontweni uzwe bekhiphana esontweni ukukhanya ulele phansi. Khanya ngobright kuyabaqhopha abantu. Umuntu okhanya ngobright uselfish ngale nje ngisha sazi ukuthi baphume ngaye akane ndaba uthi ngihamba nabahambayo akusike esikoleni lana. Language yothisha ingane basayidelela. Athi hayike ngoba bangumsebenzi mina ngihamba nabahambayo page bani nayi homework page bani awuhambi nabahambayo esontweni. Indawo kaNkulunkulu ibandla likaNkulunkulu laqalwa nguye usukhipha abantu bese uzothi uhamba nabahambayo. Ukhipha nawe ungawubalandanga khona babelandwe kude kodwa ngenxa yokukhanya ngobright futhi uyabona lento yokuthi wena ngoba lekusena begroup yakho senele kwayona lento nje bekufuneka ikhulekelwe umoya ofike nosathatha kube namagroup ebandleni ngoba uzosindiswa la akazazi ongena kiphi group uzozayeke ngoba laba bathandazayo babonke futhi bane group yabo abahlabelela abanye kanti bafitha kuphi ngaphandle kunenhlangano ngaphakathi kunamagroup. Siyaqina isibani bekubiza kube makukhona makuthosa kuthiwa khona bakhanyile babe igroup bonke. Whoever uzomukela uJesu akafithe kini nonke. Manje le group kaSanesu u10 ngisho ngathi ngiyasondela ngibe we11 baqhela kakhulu uzozihamba ingane yofuna kwenye indawo. Ngoba kakhanje yebo khona bangathi ukhanya khona bazofika nezibani zabo Sanesu qinyiwe kudinga nelilayithe. Khona bazofika bengazi nokuthi sikhona ibani bagoneni abantu abasha kuze kuvele ukukhanya nakubona. Manje banifuna ube igroup yabakhanya bodwa benziwe njani abangakhanyi na? Uyasike kwenzeke uthenge iphakethe lamakhandlela avela khanya kube khona lelodwa elingenayo ngishintanga. Uyabona ke lelo ngisho ngawuthenga elinye iphakethe
liyofika liphele ngoba laba nebhadi kwaba nephuthe factory fault yangaba nayo intambo nasemandleni ngakhona amakhandlela angenayo intambo kodwa kusikho kwethu ukukhomba ukuthi alinayo intambo leli umnikazi walo okwethu siyamgona siyamdonsa noma sibona ukuthi akufutheki kodwa asizame kuze kufike insuku zokuphela asikamjaji sina ukuthi ayisibona intambo ayikho la kasali esibambezela akasiyo velo wethu bakhona amakhandlela kodwa angenayo intambo ebandleni kodwa kusikho kweni nelikhanyayo ukwajaji ukuthi alinayo intambo siyamkhipha egroupini nini asibalande nesebengathi bayawa asibabuyise lesingathi asibabona ukuthi benze njani into yabo ayicace asibadonse sizobakhanyisela sithi nayo indawo yabantu abasha siyakhiwa la hayi manje mina ngiyasaba ungathi ngasenikholwa cha ukukholwa kuyokala uNkulunkulu ungasibuki ngaleloso wena sondela wona umsebenzi uNkulunkulu awumisele thina nina lokukhanya kwezwe nina lokukhanya kwezwe ngithi mina indlela esikhuluma ngayo bazakane even esikoleni akubonakala sisi ukuthi wena uyakholwa ekhaya akubonakala ukuthi uyakholwa ngisho emandleni akubonakala ukuthi uyakholwa amen